Sanibonani ngiyabingelela baba umngoni umthando wabantu indoda engazalwanga indoda kwasephandle indoda kwasikhona isehlula amanye amadoda ngibingelela umphathi ohlelo ngiyabingelela nabadidiyeli bohlelo ngibingelela kakhulu kuyithoba ubaba umngoni umelaphi wendabuko uprofessor ngizothi bakwethu kukhona into ethi kukhona ukuzalwa kabusha yinto esemqoka leyo ngoba umuntu uyahamba athole amathunzi uyahamba umuntu athole izinto ezokwenza ukuthi inhlanhla yakhe nento ayiphiwe ukuthi aphile ngayo noma aphile ngokomsebenzi wezandla zakhe nokuphila ngokomsebenzi ukuthi ngabe uqashiwe noma unejazi alifundela bese kungamsebenzeli ngoba khona izinto ezithola ukuthi ziyaphazamisa ubunhlanhla ngesimo sokuthi sonke isikhathi uhleze habula izinto bese lento iba yithunzi kuye elimgqokile elihlula imithi elihlula konke okwenziwayo ukuthi impilo yakhe iyeqhubeke iye phambili bese kuba ukuthi ke akusahambi kahle azathi umuntu cha sengikwenze konke sengacaba ngafaka izintambo ngenza konke kodwa impilo ayiqhubeki engikwenza yakwenzeki omunye athi nganginesiphiwo sokusiza abantu ngikhulekela abantu kodwa kumnyama akwenzeki lutho ngithi ke mina kukhona lento okuthiwa ukuzalwa kabusha okwenziwayo ngomuthi ohlanganiswa neqanda nobisi into engenzayo ke abantu baningi bayahlupheka ngalento kuye kube ngcono ukuthi wonke umuntu afike ngedate engisuke ngiyihlelele ukuthi ngigeza abantu okokuzalwa kabusha kuyalandelana mangisuka empophomeni ngisuke sengiyoqeda bese ngithi ke asiqaleke manje phansi sithi umuntu akazalwa kabusha ngoba sizongena enyangeni okuthiwa uJuly inyanga yomoya okuthiwa uNtulukazi la khona kusuke kunemoya eqhamukayo emhlabeni wonke kuvuka zonke izinto ezingcolisayo kuthola ukuthi vele nawe zikufica awukho esigabeni sokuthi ungakwazi ukumelana nenhlanhla yakho ukuthi ingaphazamiseki ngoba umuntu usebenza kakhulu ebusika bese kuba ukuthi nasehlobo usuke esebenza kakhulu kodwa wena ma kuzoba ubusika kuphinde kube yihlobo ungabekho into okwazi ukuyenza kuchaza ukuthi inhlanhla zakho ivalekile kumele uzale kabusha umhla ka-10 kuJuni ngolesihlanu eNandi Mawoti ngizokwenza into enjalo akuzugcina lapho ekuseni ngizobe sengenza uhlelo manje lokuhlanza ingaphakathi ngoba kuyenzeka umuntu agezwe ngaphandle kodwa ingaphakathi amadliso asebusuku imimoya yasebusuku iyangena uthola ukuthi into engaphakathi athi umuntu ngihambile ngolathi isilwane kodwa ngisalokhu ngisiphupha iproblem ngaphandle ususile kodwa ngaphakathi sisekhona bese kuyafana nje nokuthi awenzanga lutho ngizothi ke ngolesihlanu ebusuku siyangena senza uhlelo lokuzalwa kabusha ngokomzimba ngokuhlambulula ingaphandle bese kuthi ekseni sesenza uhlelo ke lokuhlambulula ingaphakathi ukuthi ngiyacela ukuthi wonke umuntu ongilalele njengamanje asukume angahlali phansi ezobhalisa kulezi namba engizozibiza akwazi ukuthi abhalisele ukuthi ke ezoba omunye wabantu abazozalwa kabusha bese ngizothi emiddle season 5 njengoba nazi ukuthi esonto lokuqala enyangeni ngisuke ngikhona ngizobe ngikhona bakwethu umhla ka 3 umhla ka 4 umhla ka 5 kuJuni ngizobe ngikhona ngizogila ke khona imikhuba yokwelapha nokusiza ke abantu number 1 ngizothi ngomhla ka 3 nangomhla ka 4 nangomhla ka 5 June ngizobe ngisemiddle season 5 Inkosi Street 586 bese kuzothi ngomhla ka 10 isemawoti inkonzo kuzala kabusha bese kuthi ke inamba engicela ukuthi abantu bakhona ukuthi bayisebenzise inamba ethi 031 301 0812 031 301 0812 kuzoba inamba ethi 060 901 7060 060 901 7060 ngiyacela ukuthi inamba engayibizile la ungalokothi uyifonele ufonele inamba engiyibizela ngenxa yokuthi sekukhona lento yokuhekha izinamba
abantu ke bafonela thina kanti bafonela abantu abarong ningalenzi iphutha lokufonela inamba engayibiza le ngiyibizela yona ozofona kuyo ubhalise kuyo inkosi ke inibusise ongenzeki kubantu kumnguni kuyenzeka sabeka sanibonani nonke indoda engazalwanga okwasiphandle umthandi wabantu uprofessor Mnguni udokotela emimoya udokotela wenyama umxazululi wezinkinga zamadlozi uyanibiza nonke enkonzweni yokuzalwa kabusha i10 June ekhaya eMawoti uphatha iqanda nobisi akukho ntaba engakhuphukeki wozani ngobuningi nizogezwa ziphumelele izinto zeni nonke inamba ufunani fonele kuzo inamba yokuqala ithi 031 301 0812 ngiphinde 031 301 0812 esibili 060 901 7060 ngiphinde 060 901 7060 nonke nobe nikhona nonke niyophumelela akekho noyedwa ozisola wozani nonke